Sanibonani, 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 sanibonani emakhaya. Bafowethu, inkumbulo nje kuphela. Ngithe ake nikhumbule. Oh madoda. Kuhle, kumhlophe, kuyakhanya, zonke izinto bafowethu zihamba ngendlela. Bakhona abaningi abangithintile, bakhona abaningi abakhulumile nami, banxenxa, baxolisa ngokuningi bafowethu okuhamba kukhulumeke, okuvuka emoneni, okuvuka kubantu abangathandi ukubona umuntu omnyama ephakamela phezulu eseduze komunye. Ngicela ukuthi-ke bafowethu nonke emakhaya nixolise iy'nhliziyo zenu, niyithele phansi bafowethu, urelax. Uyabona, uma uzophumelela noma into zakho ihamba ngendlela, kuba nabantu abaningi abafisa ukuthi bengamosha noma bephazamisa into zakho. Ningakunaki lokho, ungamnaki umuntu njengoba ekujaha nje, njengoba ebhizi nawe, ingoba unovalo, uyakwesaba, hambe ekhuluma ngawe, ufuna udumo ngegama lakho, ngoba uyakubona ukuthi unamandla, uyakubona ukuthi i-potential onayo ingakuthatha ikubeke kwelinye izinga. Kodwa manje kuhamba bese kuvuka umona, kube nokuthi enhliziyweni yakhe, awu Nkosi yami, kube ngifana nayo. Ngithe-ke abantu abangezi kimi ngenhloso yokuthi bafuna ukufana nami. Abantu abeze kimi ngenhloso yokuthi bafuna ukuqhumisa eyabo inhlanhla. Abeze kimi ngenhloso yokuthi bafuna ukulungisela ithongo. Abeze kimi ngoba benezifiso noma amaphupho wabo empilweni. Ungezi kimi ngoba ufisa ukufana nami. Uma uza ngaleyo ndlela leyo, angeke uze kulunga, angeke uze kusebenze futhi. Ngicela ukuthi lokhu ngikukhulume ngesizotha noma ngenhlonipho, ngingakubeki ngamagama aqinile noma amabi azokwenza ukuthi bazizwe kabi, ngoba umuntu usuke vele ethe mayekubona waba nothando, noma elalela into oyikhulumayo waba nothando, ethunywa elakhe ithongo noma ethunywa elakhe idlozi. Angizokhuluma kabi nabantu. Kufanele ukuthi abantu ngibahloniphe, ngibathande, ngoba yibo ababeka isinkwa etafuleni, ngenxa yokuthi basuke bethembele kimi ekuthenini ngizobalungisela ezabo iy'nkinga. Kuyenzeka-ke lokho bafethu, abantu bayaphumela, abantu izinto zibahambela kahle. Labo abanomona, ngicela ukuthi umtshene ukuthi awume kancane bhuti, sabhizi ngokunye, thina sifuna impumelelo, sifuna ukulungisa iy'nto zethu. Wena musebhizi ngokulwa, awukusaleke nokulwa kwakho, thina saya phambili. Akube njalo bafowethu, akube kuhle, kube mhlophe, shingishani zomoya, amakhabadaka, amadoda angapheki kwamanye amadoda. Nikhanyisele bonke abantu eSouth Africa ngenjabulo bafowethu, nibakhanyisele bafowethu ngothando, nibakhanyisele ngempumelelo. Siyabonga kakhulu, akube kuhle, kube mhlophe. Laba abangathandi bazogcina bethanda.